Sanibonani. Le nkulumo yami ibheke kuwo wonke amaNazaretha aphethe amabandla amaNazaretha. Nabo ke nje abalandeli kodwa ibheke kakhulu kulaba abaphethe amabandla amaNazaretha. Bobaba bomkhulu yaphuma manje esandleni. Kunobaba ngithi bawu4 ngishilo ngathi ngeke ngisakhuluma amagama abantu. Kodwa niyabazi ngoba nani nikhona ku social media. Ngithi bawu4 labo baba labo. Hayi bafowethu bayabudicilela ubuNazaretha phansi ngayo yonke indlela. Sengikhuluma nani ke maNazaretha ngithi ake nikhulume nabo nibavimbe ngoba le into lezi abazikhulumayo ziyinkinga kimi ngingelona iNazaretha. Kangakanani kuwe uyiNazaretha? Hayi ungabheki ukuthi ngifavor Sundowns, vele Sundowns ngiyayifavor kodwa ngikho lapho. Ukubonisa khona ukuthi nginjula buchopho. Ngabona kanjani ukuthi iclub efana neSundowns kufanele ukuthi ngiyifavor. Yayibona kodwa nje bafowethu bobaba nini eniphethe amabandla amaNazaretha. Kunobaba noma ubhuti angazi ngoba mangithi ngiyambheka mncane kunami. Uthi lo baba lo ukhuluma umlando kaMqali wendlela. Kodwa bafethu into azikhulumayo ziyangithusa. Mina ngingelona iNazaretha. Ngufundile mina umlando wobuNazaretha. Ngufundile mina umlando kaBaba uMloyisa uMdliwamafa uShembe uIsaya kaMtungwa. Ngufundile kodwa into ekhunyayo lo baba iyinkinga. Anilalele 1. Lo baba uthuka ubaba uMayekisa ozala uMqali wendlela. Uyamthuka uma ngabe ethi umama uSetheya akakhuleliswanga ubaba uMayekisa. Kodwa wagunya imbali waseyakhulelwa. Kusho lo mfowethu lo. Wakhulelwa ngokukaMoya oyingcwele owuShembe. Amanga okuqala layo. Amanga esibili uthi uShembe akulona igama lika baba uMdliwamafa uMloyiswa kodwa isibongo sakhe asithola uma ngabe eshintshwa ekubeni owaseMantungweni eshintshwa ezulwini enikezwa lesibongo sakwaShembe. Okuhamanga lihlaza cwe sonke singamaNazaretha siyakwazi lo ukuthi igama elithi Shembe akusona isibongo igama lakhe alethiwa umkhulu wakhe ozaluyisa uMayekisa ogama lakhe kuNhliziyo. 3. Uthi lo baba uMayekisa okuwubaba kaMqali wendlela. Uthi lo mfowethu lo indodana kaMqali wendlela. Ubaba kaMqali wendlela uyindodana kaMqali wendlela. Ake nilungiseni bafowethu lento. Angizwa mina lento ekhulunywa lo muntu ukuthi ngempela uthini. Angizwa. 4. Uthi lo muntu uShaka ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha unodumo ehlezi kaMenzi. uShaka ngisabe ukuthi uShaka ngoba kwakuyinkosi yaseMashobeni. Indlovedla basondezeli bayo. Uthi uShaka wabikezela ngokuza kukaShembe ekhuluma amanga lihlaza cwe. uShaka wasixwayisa ngokuthi kuza abamhlophe abazosididisa abazoza nekinophe engenambobo beza nomqulu. Kukuphi lapho akhuluma ngokuthi kuzoza umprofeti igama lakhe kuShembe? Ake nilungiseni nina ningamaNazaretha. Iyaphuma manje esandleni. Angibonga.